ngipha amanzi abafundisi lawe. Oh noma senze kanje, asenze kanje. Oza namfowethu, oza ngimina. Ngicela uye kubantu abawu6 uthathe into encane nje abayiphethe noma yini uyifake la. Ubakhumbule mase kufanele uye kubona futhi. Uje iyande close abantu abawu6 uthathe into uyifake la. Mase ngithi buyisele wenze kanjani? Thank you. Bazalwa kungabi imali noma yini ngabi imali noma yini noma iphepha noma amanzi kube u6. Baba mfundisi wami, hey no debate please, hamba lapha fast. Thatha noma yini ukhumbule mase fanele ubuyise. Nimkhumbuze bazalwane. Ngicela ume le pulpit baba, ngicela sibheke ngapha sonke bazalwane, sengizokwehla, ngicela sibheke sonke. Ngicela ungajahi baba wami, ubeke lo basket la. Bese uthathe ngendlela ubuyisela izinto banikazi bazo. Ngicela ngibheke nonke. Thatha nga1 ubuye. Ngicela sibheke ngapha sonke bafuni, ngicela sibheke ngapha. Take your time. Walk into. Le ndoda ebhizi leduze kwami. Umntungwa. Akuyena umntungwa manje. Umoya oyingcwele. Uhambe buyisela zonke into zethu ezazitshontshwe isikhonyana. Akaphambanisi anike ayi mashana makhanana. Akaphambanisi umoya ongcwele. Kodwa uNkulunkulu ubuyisela izinto kwi-order. Nantoni yakho eyayilahlekile yabuya. Awe ma, awubona sothini bafowethu, bona sothini bazalwane bami. Hezekiah profeta kulamathambo ukuba ngaphila yini na. Wathi uHezekiah wena Nkosi owaziyo, lawa mathambo kwakwamasosha empi ayekade ephumeyolwa, afika fela esigodini. Kwasala ama-widows abafelokazi, bahamba laba abafelokazi bangena egumbini, bafike bathandaza bathi Nkosi ibuyise amadoda ethu ephila. uNkulunkulu wasuka ngezwi lakhe wahlikela phezu kwaHezekiah. uHezekiah walikholwa izwi lithi wamemeza amathambo khona lalikolwandle, khona laselidliwe yinja, khona laselihambe nomfula, khona laseligqibekile lingaphasi kwamatshe. Kodwa mhla kuprofeta uHezekiah ethi mathambo hlanganani, amathambo asuke egijima ezwizwi lesiprofeta. Iphumile inkosi emazulwini, umoya ongcwele uyaprofeta ebandleni. Zonke into ebezilahlekile ziyahlangana, zonke into ebezimesaphu ziyahlangana, zonke into ebezine-distraction ziyaqoqwa. Oh kodwa ngimemeze ngithi kwangilungela ukuba ngihlushwe ukuze ngifunde izimiso zakhe. Ukuqala kukaJobe akufananga nokugcina kwakhe. Ave kubuhlungu ukulahlekelwa izinto zakho ubukhonza.
ave kubhlungu ukubusiswa kwabantu abafika emva kwakhe enkonzweni. Ave kubhlungu ulingo wakhe umshado kodwa kuwena onikela kakhulu. Ithi verse uJobe wayelungile esaba uNkulunkulu kodwa uNkulunkulu wavakashela umuzi wendoda elungile. Wawushiya umahlapha hlapha. Lithi iBhayibheli lami kodwa uJobe wenze nje. Wakhulekela abafowabo. Wakhulekela abangani babo. Uthi umbhali ayekla okwakumlahlekelile kwaphinda phindwa. Ngizwe inyembezi la endlini. Engathi kuhlangene abantu abalahlekelwe izinto. La endlini kuhlangene abantu abaphuza inyembezi namafinyila. La endlini khona abantu abalala imicamelo ibe manzi. La endlini khona abantu asebekazama ngisho isuicide bedla amaphilisi bethi bazibulala. La endlini kunabantu abawu10 abanombuzo bathi kanti uNkulunkulu uphi na? Imani nginitshele akayidedeli imesi solution engenayo. Awu manda shandayi. Akabudedeli ubumnyama ukukhanya engenako. Akavumi uhambe ehlana indlela engenayo. Kodwa nikhona wasithelo masesothe naze naphasi manje nginishumayeze mina ngisuka kule pulpit ngiyaphinda ngiyamemeza mina uNkulunkulu akawenza umonakalo engazi uzokhokha kanjani. Ngiyamemeza namhlanje makanikhokhele lonke bafowethu emashandanda akhokhele bonke abahlala emabandleni abane behamba. Akhokhele bonke abame nenceku nomama mfundisi bama. Akhokhele bonke okuthe abane bejike endleleni sebekhonza amana amakhosi kodwa bona baloko bemile njengoJoshua abathi makukube emehlweni enu ukumkhonza uJehova. Khethani namuhla ukuthi ubani niyakumkhonza. Kuyamemeza namhlanje asinalo thina nithemba. Sasiyena yedwa wahlala incwadi yeqala lethu. Awathi ngimemeze kholi asayumkhonzo omunye siyokhonza lo wangena 3 days emathuneni bemcindezele ngehetshe wamemeza wathi wenzani wetshe phezukwami. Mina ngiyitshe lekhumbe lancetshwa bakhe kodwa selaba inhloko lathi liyakholoza itshe wathi mina ngikukufa nokuvuka okholwa yimi noma fiyophila. Wathi ngimemeze kholi yithi makabonke uJesu Kristu owasiridima ngegazi lakhe. Asawumshumayela omunye siyoshumayela uJesu. Webantu abasindisiwe senalala kangaka nihlulo ukuvuka ekseni siyabonga baba. Abantu abasindisiwe bane generation yethu bayadlala. Abantwana baNkulunkulu abathiwa bakholwa bayadlala enkonzweni. Abancane ukucula u30 minutes bathandaza u10 minutes. Abancane ukudlala ithomoyi kophela u2 hours. Mase kuthandaza bonke abahlafuna ushepisi. Ithomoyi ayisizi umuntu isiza ama feelings emizwa yethu. Kodwa umthandazo uyasustain kwijeni. Umanale mashandayi. Hey mashala. Ayisona isona inthomoyi ngiyangizwa kabi. Ngizama ukuveza naze na dansa kangako di altar lomthandazo lingenalo. Nokwenzani mhlanje shada. Nokwenzani mhlanje bheka nezimo ngathi altar lokuthandaza li week. Hey. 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 Wabazana bami. Wagcina nini uvuka ngo12 lapha kinje uthi ubani onjengawo kunina ngiqashile mjondolo noma ngisab noma useflatini noma nguphi ke uzungeza umjondolo noma uzungeza istande uthi ubani ofana nawe baphume bonke onqashe nabo bathi usiyohlanya na uthi ngizwa ukuthi akithi lumfanele udumo. Wabazane bamseni mkhohliwe yini ome nathi singcwaba ihlobo zenu ngeCovid wasidlulisa kweCovid. Kwafika iziphepho wasidlulisa. Kwafika ama-tough times wasidlulisa. Kwafika abantu bezosidubula wasidlulisa. Kwafika abantu besiqalekisa ngangiqalekisa. Ngiyamemeza namhlanje. Wagcina nini nje ukwehla embhedeni ke uguqe ngamadolo uthi baba siyabonga. Nina nishadile wagcina ukukhipha umngakhe embhedeni ke niye phasi ngamagawuni eduze kombhede
nithi inkosi kwalomshado sawuphiwa wena omoya ngcwele awunyangizwa nibafowethu na awe ma angafike enganeni zethu zaze zakhonza kabuhlungu ingane zethu sesaba dry kanje ingane zethu sonke kabi sesaba nje ingane zethu zenze njani sizithengela amafoni abizayo sizithengela imoto ezibizayo sizifundise ezikoleni ezibizayo sizigqokisa amanteki nezikipa ezibizayo ziluka ingane ezinhle senza konke okuhle ngoba siyabathanda abantwana bethu kuze bangahlupheki njenganathi sibenze amaqanda kuhle 100/100 kodwa khona iphutha esilenzile sangazitshela ingane zethu ukuthi konke lokho esinako kwavela kubani awu kodwa awumalo Nkosi yami awunaze nanjene sowethu wenkosi yami awe mawu ngicela ukuphinda ingane zethu ngisho ku TV yazo ekamereni lazo zine TV zinamafoni adlula wethu zigqoka kahle zifunde ezikoleni ezibizayo maziqhamuka ziyasho zithi hey thina ekhaya siyabusa imani nginixelele nake nazitshela ukuthi lokho esezikubambile kwakungekho nasitshela ingane zenu ukuthi nake nadla amanzi nophuthu nibheke kuye nasitshela ingane zenu nake nazondla ngo-1005 ziwu3 endlini nasitshela ingane zenu nake zake zaphiliswa impesheni yogogo wethandazi imani nginitshele bafowethu ukuze nibone ukuthi ingane zethu ngempela sifuna masifa umlando wethu okukhola uphele nayo into esiyenzayo ingane zethu sonke azisonti ngesonto ingane zabantwana bakaNkulunkulu ziyingidi zibuka iTV yakwakho zidla ukudla kwakwakho zilale kusofa ngo9 uzubuye ngo12 enkonzweni zizihlalela hayi ukuthi ziyatadisha sesijika umuzi wakho kwawazo naze nazitotosa ingane engathi umhlaba uyabhubha kwathi ngimemeze Soweto engathi ngathi makugeza indoda kugeza umama nengane zethu ake zigeze ziye khona awusanibonani bafowethu awudikhona nesontweni nobafowethu ngithi mina uNkulunkulu akenza umusa nengane zethu zimazi ukuthi khona uNkulunkulu kaBaba noma khona uNkulunkulu kaGogo mani ngazifundisa ukwesaba uNkulunkulu nokwehlikelwa isehlo mhlani gula uma abantu abakho ungavumi bakholwe njengawe no abasaba uNkulunkulu njengoma wabo uyokwehlikelwa isehlo mhla udiscover ukuthi unoshukela wehle emzimbeni uthi umndeni wakini walahlwa idlozi mhla usindiswa uvela ushone ungakafi ingane zakho zihambe zohlangana nomndeni okade wawushiya mhla usinikele enkosini wawushiya umndeni wakini zihlangane nawo zikusenyangeni ifika ukugabe ibuye ithamba ohlaba imbuzi sofa sifaka iziphandla nezingcabo nento ngoba abantu bethu uNkulunkulu senze bangamazi ngiyamemeza namhlanje uJehova ngakhumbula izingane zethu ukuze noma sehliswa ngamabhokisi singaphinde sibuyiswe kuthiwa sogada imizi asiyazi thina imizi siyahamba siyezulwini abantwana bethu mabazi khona uthi inqopha kisikwe emafini abantu bethu mabazi ukuthi khona owezongekho kube khona abantu bethu mabazi sake saphila ngaye samathemba mina indlela engalingwa ngayo obizweni lami nibuze bonke abantu baseMaritzburg mina ngalingwa ngacishe ngafa akekho umfundisi okuage yami engimfisela izinto engadlula kuzo nokuthiwa ngimaphiwa ngibathandisisi kahle naba ngimafisela ijene engadlula kuyona ohambeni lwami yiko mangikhuluma mina ngikhulumi njengane guest speaker ngikhuluma inhliziyo yami from God njoba ngikhuluma ngithula yonke ngithula namhlanje na ngizonipha into engiyiyo imani nginiphindele into enza ngangafa number 1 ngaqinisa ialtare lokuthandaza noma ngilingwa awu madoda thina mina manibuze PMP mina ngake kwake waxetshulwa uphathi wesonto kwavulwa iwindi
ngino firstborn wami othethehila kwagcwala amagobolongo ezibhamu bethi bangibulala sibangisonto ngangafa mina mntaka lokhuzana ayi mangingabala kungaze kuse inhlupho ezangehlelo obizweni into engimisa bengengaka bese ngukhushkushwa nami ngigcwele ngakhuphuka intaba ngingavumi ngayogibela emahlahleni ngingavumi mangithi ngiyamemeza kube ngathi ukude mangithi ngizila ukudla vele enze kube wesu uhambo lwami ngithi nginqoba lempa vele lethe ngaphezulu kwale ngiyinqobile nansi into eyangisiza angisukanga emasangweni ukumkhonza ngamkhonza noma engasakhombisa ukuthi uNkulunkulu ngamkhonzela ukuthi noma engasasibekanga isiko etafuleni kodwa akekho ofana naye leli bandla mpostoli uNdaba njengoba lingaka nje mina bengihola imega church esuka la iza la si close to 200 kuya ku 300 kukhona umama mhla ngidivorce ibandla lami laphela sakhonza siwu9 for iminyaka ewu6 ngakhonzisa abantu abawu9 non-stop ngibakhonzisa consistence ngabakhonzisa abantu bengishiya ngabakhonzisa abantu bekhuluma ngami ngagcina ukumenywa 5 years back ngimenywa abantu abagcotshwe amapulpit abo ukudivorce abangenza ngayi victim ngaqhubeka ngalamba babeka isiphambano abantu phezulu kwesiphambano ngalamba endlini bavala wonke amapulpit uJehova wavula ipulpit laseZulwini saxoxa kakhulu naye saxoxa kakhulu naye wenza kahle avala amapulpit ukuze ngihlale naye njengoba ningibona ngimela ngabe kade ngangcwatshe ngabe ningazi ngiyamemeza kuleli pulpit mina ngithi ebuhlungini bonke bobizo ngimiswe iprayer awuyeke umthandazo sithandaza noma sopha sithandaza noma silimele sithandaza noma bethi abantu akasasizwa sithandaza noma sekumnyama hayi awukusizeni bafana ngisizeni sithandaza azaphele khona umntwana wami la othunywe ubaba ulo othunywe baba uDlamini kade ngidriver nomntanami ulokhuzana uMakhosi suka lele e-airport umntanami la udlala ihami ngiyetende ngizifala isigqoko lapha namateka ami nesikhindi ngase ngiqethula ikhanda kanje yafika leyo nto umntana bedlala enganakile ubhizi umntana mina uzidlalela umusic yafika leyo nto yaseZulwini into engavimbeki ngazizwa inyembe zigeleza zehla la kumina ngathi ngiyasula sangasuleka kwakhuluma into kuleya moto ebengihamba ngayo yathi Nxumalo into eyokwenza uphila isikhathi eside noma usunodumo kodwa nikhona kodwa bafowethu noma senginodumo ngingamlahla uNkulunkulu wokuthandaza ngisizwe i-altare lami lokuthandaza ngasizwa ukuhamba inkonzo consistency ngasizwa ukuthanda izwi ngalifunda ngase ngofunda nezwi elikuMalaki elithi uNkulunkulu uyayizonda idivorce mangifunda nalo ngilibuka luhunyushwa yatolikwa kumina ngathi uzonda idivorce kodwa ama divorce yakawazondi Otani ngiliphindele uzonda isono kodwa izona kazondi naba divorce uyabagcoba phinda bagobe ashandanda akana agenda phela uNkulunkulu akafani nabantu uNkulunkulu uNkulunkulu ngoba uzonda idivorce hayi abantu abadivozile khona line omva lo verse futhi othi siyaluya nomsindo uNkulunkulu uyasizonda abantu baja ukufunda le verse ethi uyayizonda idivorce bayeke lo line wesibili ukuthi siyaluya unesiphithi uyasizonda uhlala kanjani emshadweni ukinwa indoda sengishilo sajaha ukuthi uyadivorce sangayi kolanda ethi uhambe kanjani ohambeni lwakhe people of prayer sengisalo imizuzu emihlanu esayiclose
thina sibafunzanga abantu abasezwini ngokuthandaza. Kuthi uMoses yena owayegcwele ama-fasting emthandazo kuthiwa wabeka inyoka yethusi, wonke umuntu oyoyibuka elunywe inyoka uyosinda. Kuthiwa zabaluma uIsrayeli. uMoses wahamba phezulu kweyinyoka wangayibheka inyoka yethusi ngoba wenuka umthandazo. Xa simbheke ukuthi uMoses washona kanjani. uMoses wafa, ukufa kwafika kaningi uzombulala wakutshela wathi hamba wena kufa ungenzeli ukuthi hamba. Kwaphinde kwafika ukufa kuMoses wathi hamba. uMoses wafa kanje. Kwaze kwasuka uNkulunkulu ezulwini wafika wamqhoboza wambulala bebo babili. Wathatha ipiki lakhe lasezwini uNkulunkulu wahamba. Wagqiba uNkulunkulu uMoses bebo babili. Wagqisha uNkulunkulu wathi uthulo othulini. Wahamba waphatha itshe uNkulunkulu walibeka phezulu kwekhanda laMoses. uNkulunkulu kwawuyena okhulumela abangani. Kwawuyena okhulumela omalumekazi no-anti. Kwawuyena omphathisa amayikhonto enjalo. Kwawuyena ofundizwe egqiba uMoses. Wayesethi rest in peace wamshiya. Kwafika ukufa kanti kuze kumuntu othandazayo. Umuntu othandazayo akafi isikhathi singakashayi. Umuntu othandazayo uyazizwa insuku zokufa bese vuka ekseni athi ngiyavala ngegama lika Jesu. Athi ngiyakhuza ngegama lika Jesu. Athi ngikhuza umoya wokufa ngegama lika Jesu. Musana ukubulawa izifo ezingenangqondo. Musana uvuma ukuya emathuneni ngesikhathi singakashayi. Umuntu othandazayo. Umuntu othandazayo. Lithi iBhayibheli lami ezayiclose uJoshua wake wathelwa nezitha zakhe umuntu njengabantu bonke. Lithi watshela uNkulunkulu wathi inkosi ngicela leli langa lime linganyakazi ngize ngiqede ngezitha zami. Lithi iBhayibheli lami imzuzu izikhathi zasekelwa uJehova emaphakadeni kodwa mhla kuthandaza uMoses wamisa ilanga. Umuntu othandazayo unamandla okukhomanda izinto nezazisho uNkulunkulu zime zithi inse. Umuntu othandazayo awunikhona yini kodwa obafowethu ngani ngibheke sithandazeni. Sibheke abasithandazeni. Lithi iBhayibheli lami bafowethu uPaul waphuma eyotheza. Lithi walunywa inyoka. Imluma lenyoka uPaul wabuya nayo. Wayeseza la kuba sokhona umlilo. Kanti emlilweni khona abantu abacwaninge ngenyoka. Mabebuka inyoka iphethe bamemeza bathi akekho umuntu owakwalunywa ile nyoka waphila. Kuthi uPaul wayithintela emlilweni yasha. Kwathi leso sandla kade silunywe inyoka kwayisona hamba ngaso ayobeka ngaso abantu izandla. Yini uPaul ingazange imbulala inyoka. uPaul igazi lakhe iDNA yakhe yayingesiyona yakazuma engesiyona yakamkhize kodwa uPaul mebhala uthi Christ Jesus uthi akusaphili mina sakuphila uKristu. Uma umuntu ekuKristu uyisidala esisha oqala kudlulile beka sekuvela okusha. Angisamshumayela omunye sengoshumayela uKristu yedwa. Inyoka yenza iphutha yaluma umuntu yaluma umuntu onoKristu ngaphakathi kwafa yona inyoka kunokuba kufa uPolose. Sengiyavala sithandazeni kunendoda ehambe noJesu kubafundi bonke othiwa uJohane. Kuthiwa yona yayinje amadolo ayo kuthiwa ayeqine kungathi inselo yehashi. Amadolo akhe indlela ayeqine ngayo kuthiwa kwangathi inselo yalento ihashi noma ibhokwe enyathela ngaye. Amadolo akhe ayenjalo. Wayenjani uJohane kubafundi baka Jesu bonke? Wayenze nje wayebashiya bonke abafundi behleli engathandaze emile wengathandaze hoka. Thiwa imthandazo yonke e90% ayenza wayehamba kanje eguqe ngamadolo. Thiwa weguqo 2 hours or 3 hours azajika amadolo akhe aqina ayinselo. Kuthiwa methandaza wayehoka egaqa amadolo akhe aze aqina athi ngqi. Mhla kubulawa abapostoli bonke abapostoli mabebulawa kuthi uPeter na wamemeza sebemhenge kanje wathi jikisani ikhanda lami nilibhekise phasi inyawo ziphezulu ngeke ngikwazi ukubethela njengenkosi yami. Kuthiwa sebefe bonke abapostoli bagcina ngoJohane othandazayo. Kuthiwa bamthatha
bathatha idrum elibilayo balivala bamjijela phakathi la rola nayo idrum baze bolanda phasi linamafutha wapatshaka amehlo aphuma amehlo akhe wangabe sabona mabethi bamkhipha amafutha abilayo ambulalanga wathi mephume mabokoboke njalo bamthatha bayomvalela eroomini bethi bafuna afika abhlungu kuthiwa wahlala lapha engenawo amehlo ila abhala khona noma engasaboni wathi ngabona abakhulu nabancane athi ngangikumoya ababona abakhulu nabancane bemile phambi kwesihlalo sobukhosi zavulwa incwadi zaphiza phinde zavulwa noma amehlo angasaboni kodwa khona amehlo kamoya umuntu othandazayo noma ungamfaka ezimeni akafi umuntu othandazayo noma ungamvala ngapha uvuka ngapha umuntu othandazayo noma ungampressa ngapha uvuka ngapha umuntu othandazayo ufana spring ispring usithatha usinyathele uthi kuphelile ngawe spring bese kuzi isizini la usuka khona phezu kwespring makuthi uyashala bahathala basha reprakata bashata mawuthi uyasuka phezu kwespring bese siyaphakama wathi ngiprofete phezu kwenonke obana kade becindezelwe namhlanje bayaphakanyiswa obana bashekthwa bangeke babe sabalutho namhlanje uzaba utho obana bashukala namhlanje uyaduduzwa haleluya kwathi ngikhuluma isibusiso phezu kwenu olwa nawe akano noJehova ovimba wena akavinjwe uJehova oqalekisa wena makaqalekiseke abahlangene ngawo mabaxabane bodwa hayi uNkulunkulu wakhe afohle njengamanzi izinto ezahlula ogogo bakho uzoqala ngawe namhlanje izinto ezahlula umndeni wakho uzoqala ngawe namhlanje wathi ngimemeze kubuyiselwe izinto ezalahleka monamazela na asimani ngesinawo sonke koshala bahayi abafisa uzonikela sibavimbe ngicela continue my son qhubeka ngendlela eqhubekani ngicela silale lamazwi khona usisi othiwa wagula 12 years opha ebleeda futhi kunganqamuki cela insizwe eziwu5 siphuthumezela kumina insizwe eziwu5 ngicela siphuthumezela kumina wozani ngala abantu insizwe eziwu5 asizela no it's fine lungile woza tata wami cela uma lapha ngicela nenze cycle lapha nenze cycle ubaba wami abese center yena yes baba wami abese center ngabambani khona usisolo endlini ofaka ujin noma ibhlue cela azaphambili ofaka ujin anyone come my daughter lithi izwi lenkosi lo sisi wayopha 12 years wahamba inyanga wahamba bathandaza wahamba odokotela esekwenze konke wangasizakala amclose ngicela ngilale nonke lina abantu abadlula kwizimo ezixoxeka nezingaxoxeki umoya ingcolo uthi angiphi ibhandishi lingaphezulu kwebhandishi kuthiwa wezwa ngoJesu ubaba wami lapha center uJesu abafowethu bonke laba bala amadoda izimpunga nezimpandla ezazisurrounde uJesu efundisa kuthiwa zazimngungile kungekho ndawo yokuya kuJesu kuthi usisi apostoli uNdaba mfowethu mfundisi wami la ekhaya mongameli wami kuthiwa mntakambatha kuthiwa
esezwile ngoJesu wathi methi uyahamba ezwa la ekhona ntanibhe ngapha nonke abantu bami mawuzwa inyembezi uzidedele mawuzwa ukuthi ugqume mawuzwa ukuthi uthule thiwa lo sisi methi uyahamba kwakhuluma into kuye yathi ngeke usizakala usahamba ume ngenyawo thiwa wagaqa enza isayini yokuzithoba athi umbhali bazithobe abantu ababizwa ngegama lami mina uNkulunkulu ngiyokwehla ngiphilise izwe labo kuthiwa wahamba egaqa ngamadolo amadoda ayethandana nawo abalekiswa ukuthi uyanuka amadoda ayeloko efika eshintshana kuye ayefika ahlale nawo unsukwana metha afuna inkonzo amfike ekranka kunduka amashidi kunuka umbhede thiwa laphunga lakhe lalopha lalinuka lilimbi linuka lalelani odokotela bala endlini namanesi la endlini azongifakazela akekho umuntu okwableeda u24 hours non stop waqhubeka waphila akekho umuntu ongableeda engozini yemoto u2 days enganqamuki kufika amanesi namaparamedics lawa athi siyaxolisa uwophe kakhulu waze wakolapsa kwaphuma igazi eliningi uyafa lo sisi kwenzeka nje 12 years opha enuka wathi mekhuphuka esezwile ngoJesu wathi ezama efuna ukuthinta umphetho wengubo kaJesu kuthiwa wathi mesondela kwajika lamadoda athi wenzani owesifazane la ngokosiko lamaJuda yawuphula umthetho hlehla wena bamxosha wakwapha kulezo zikhathi la ubhekene nezimo uthi uyothinta uJesu kube khona abantu abavimbayo wakwapha kuleyo season la yonke into ethi uyayizama kube khona abantu abavimbayo lithi iBhayibheli lami noma sevinjwa lamadoda enqaba kwenzeka nje mayeqala egaqa esondela wavele wanuka kakhulu amadoda lawa abamba amakhala athi ubani lo nukayo mayeqalaza kanti avula indlela yokuba yothinta umphetho wengubo lithi wamthinta manda shandayi khona izimo ezibhlungu ezike zikwehlele khona izinto okubhekane nazo kungathi uyabulawa kanti izona ezokusa kwi-breakthrough yakho. Oh, somebody shout hallelujah, somebody shout Jesus, somebody shout glory. Ukukhala emezikubemezi kwehlela kanti mntana maphela manje qhubeka kanti sizokunika imiracle yakho ubungaqedwa ubungabulawa kodwa lento kade bekuhleka ngayo bethi uyanuka iyona eyakuvulela indlela. Ozala mntanami ngiyasuka manje lapha khona u90% njoba nami ngiguge epulpit ushumayela ngale ntshumayelo kakhulu engishilo yokuthi wathinta umphetho wasinda iyona ehamba umhlaba wonke lesaphenduka nathi. Khona uline obucayila ongashunyayelwa kakhulu walo 12 years lo mntwana opha anize la day 1 kwakufanele afe kodwa uNkulunkulu niyavuma ndanizwa nini 1 week kwakufanele afe kodwa wangafa. Waselebrate birthday lo ntombazana wathi sengina 21 ngiyalinganisa from kunyaka oqala yile yamgcina kuze kuphela u12 years abane bengaqedi ngisho u2 hours bebleed. Okusho ukuthi lo uNkulunkulu noma engazange kunqamula ukopha kodwa wama naye manganda shandanda manda shandanda noma ukopha engakunqamlanga kodwa wama naye noma bleed enjalo kodwa wamthwala. Thank you mntanami engathi anganithwala lonke bafowethu naku 2026 engathi anganithwala naku 2027 engathi ngiyanithwala.
awathi angiprofethe ngithi ngo-2028 sobe sikhona, ngo-2029 sobe sikhona, ngo-2030 sobe sikhona, ngo-2031 sobe sikhona, ngo-2035 sobe sikhona. Ubani ongafa singakashumayeli estadium? Ubani ongafa singakabavusa abafileyo? Ubani ongafa singakayithenga imizi yethu? Ubani ongafa sakhonzela ematendeni? Sofa sesakha izindlu ezinhle zamasonto. Oh shanandandandandanda. So yeah. Shalabaha. What a prophet angithi long live. What angithi long live. Philani isikhathi eside. Philani isikhathi eside. Ngifana ngisho ingozi ngegama lika Jesu. Ngifana ngisho suicide ngegama lika Jesu. Ngifana ngisho depression ngegama lika Jesu. Hayi. Thulisa ngisho umoya wepoverty. Abangcwele bacebe baphinde bacebe. Awagcwala amaqoma ngegama lika Jesu. Asimeni ngezinyawo. Thank you bafowethu. Noma ngathula akushintshi lutho boshalabayi ungithanile oh madoda esiphambanweni cela sibheke ngapha sonke mfowethu nonkosikazi wakho mhlambe nizangizwa ngithini nina abanye mhlambe abafowethu bonke labavakashela nabazona ngebezwe ngithi ngiyayicima lento njengoba sizothandaza ilokhu ibhodla la kumina khona iphimbe likhuluma la kumina ngaphakathi ulicorrect baba uma sowuvala inkonzo ntambama uma lingavela enkosini kune voice esho la kumina ethi batshene nginguJehova uNkulunkulu wabo angibakhohliwe. Thuwa bonke labantu abala endlini angibatshele kanjalo. Angazi umoshe malini wenza lenkonzo nomngakho. Ningakhalele ngisho uzukwa. Njoba nisigibele samabhanoyo nje ningakhalele ngisho isenti. Kwamalo nayo baba uST nomngakho ayedluli into ezokwenziwa uNkulunkulu kuze koshona ilanga la endlini. Ngoba nonke ningane nisababaza mina kusezomuntu umgcotshwa niphinde nibabaze ngoba uNkulunkulu makuthiwa ungcwele kusuke kushiwo ngesiHebheru kuthiwa uunique ngesiHebheru kuthiwa kadash ohlukileyo njengoba nibona le side lami kusasa zuma abundaba phinda vezela ni side so sesife ngesimqede uma side maside nange memeza namhlanje sengehla batshene nginguJehova uNkulunkulu wabo angibakhohliwe isho inkosi. Ngazi ubani lo endlini otshela ukuthi inkosi imlahlile. Naku isinikeza ithemba namhlanje ayikulahlile. Wengazi uAbraham ekhuphuka intaba nenkembe yobulala ingane yakhe. Yambuza ingane yathi tata uphi umnikelo? Wathi inkosi izozibonela. Abraham ehamba ekhala edosi inkembe ethi wayiphakamisa lamemeza izwi lathi qalaza phesheya wafica ingqama igaxele esihlahleni ekhuphuka wayengazi ukuthi noNkulunkulu ukhuphuka neprovision ngapha wayekhuphuka ekhala kanti uNkulunkulu ngapha ukhuphuka nosizo yenzeka uhamba ukhala uthi wedwa kanti ubhizi ukuhlelela okuhle nokumangalisayo asivala amehlo ethu Domina bendiyokumfuna uThixo ndibike kuye
ngibike kuye yami ngoba ngiyazi ukuthi wena ungenza konke ecebo lakhe ngoba ngiyazike ngoba ngiyazi ukuthi wenza konke ecebo lakhe cela sivala amehlo ethu mase uthandaza ungawayeki amazwi azothi cishe ngangafika Nkosi kule nkonzo kanti uzothanda mina ngaloko ngiyakubonga Nkosi abanye beze ngemali yokugcina abanye beze bezihudula kanti usuku lwakho namhlanje cela senze imizuzu emithathu ngehle kule pulpit ake sithandaze ngesixhosa ngesizulu ngesingisi ngeAfrikaans ngezilimi ngesilatin ngesiHebrew ngesipedi ngesiChina noma iyiphi language ezakwehla cela sonke ke sithandaza Father we honor you manana mangandeli mazani ha sonke Soweto for Jesus Soweto for Jesus ayaya la shalalala sonke hini hiki hipu hititi hichichi hikaka hipapa hitata hikaka ratakata yatakapaka yatakatukata Cela singezi sonke bazalwane abantu uNkulunkulu bathintile lapha ezihlalweni la bekhona ningezi nonke kodwa makukhona nodouble phuthumayo ofisa ngimbeka izandla ngicelezela just iThasha abuyele endaweni yakhe singezi sonke abantu umoya ingcolo ubathintile but makukhona nodouble phuthumayo thina sonke ngicela siqhubeke sonke sithandaza thina bayi uma sowubeka izandla ubuyele endaweni yakho siqhubeke sithandaza continue praying like that continue praying
Jesus, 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 Jesus. Moshalabas, Oshapalabas, Eshalabas, Elaba, Shalaba. Masubek is out of Bendonia, Masubek is out of Bendonia, Mashapra Katabahasel, Oprakata Bashatana Bahaseli Bahanaba, Moshana Bahaseli Manama, Shalaba Haseli Manama, Onama Baba, Mokataba Kutanaba Koseleba Katanaba Katanaba Kutanaba Katanaba, Rababa Hatanaba Kutanaba Strabahana Katanaba Kutanaba Katanaba, Ribrakataba Kataba Hasala Bahana Namana Katabanaba, Indala Mahana Makutana Makatana, Minamana Shana Mahana. Konke kwenzwagusha, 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 in the name of Jesus, in the name of Jesus, konke kwenzwagusha, konke kwenzwagusha, konke kwenzwagusha, konke kwenzwagusha, supernatural power, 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 in the name of Jesus, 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 shoo, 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 shamahana, shanen, shanan, shananahana. Shabahasa, Rebrakata Barabash, Rebrakata Bahaze, Remanda Shanda, Rebrakata Bahazotala, Ramahashana Mahaze, Rabahatala Bahoshatala Bahaze, Rebahasalama, Shalabahasa, Shalabahasela Bahaz, Shala, Shalela, Shalela, Shalana, Shalana Halana, Selamana Mahana Masha, Shalabahasela Mana. Shalaba Selaba, Shababa, Elama Shatalaba. Yaxolisa bazalwane sengiyaqeda asikwenze naloku njalo emva kwezwi lenkosi kwenziwa into umnikelo okuthiwa i-Thanksgiving offering. Ma uNkulunkulu ekhulume kakhulu futhi empilweni yakho you come you jump uzonikela. Ngicela sonke size ngaphambili nomnikelo sifike siubekele khona sebefikile. Noma singajaha kanjani baba lenkonzo ibaleke ngaphezulu kwazo zonke bagcotshwa. Yena inkonzo ebalekile. Can we all come? Lo mnikelo baba ungena ku free offering. Saza kwenziwa i-free offering Julie isiqhubeka iservice. Ungasabi ukusebenza nangalendlela uNkulunkulu uzabantwana bakhe baphume kwipoverty. Cela size sonke abantu abami sonikela. Inkosi yomusa inibusise. God bless. Ngicela beza ngapha baqhamuke ngapha banikele side ngapha.